Kolwehlanu lwedlule bekuhlangana unyaka selokhu uMengameli Cyril Ramaphosa agunyaza ulwimi lwezimpawu njengolwimi lweshumi nambili olusemthethweni kuleli zwe. Namhlanje sibungaza lolu suku no-Andiswa Gebashi, isishoshovu solwimi lwezimpawu. Sikwamukele ezindabeni zethu, Andiswa. Kwathakaselwa kakhulu-ke ukugunyazwa kolimi lwezimpawu ngonyaka odlule njengolimi olusemthethweni lapha eNingizimu Afrika. Ngabe kuphi ongasiqhamisela kona osekwenzekile selokhu kwenzeka lesinqumo? Kuningi osekwenzekile ey'koleni siyabona na kuma-TV, kuma-movie, ko-Netflix ukuthi ulimi lwey'mpawu seliyavela. Kuhulumeni wethu siyafisa ukube ngabe kukhona esekubambayo sithi naku esekwenzekile. Lona lasayindwa ukuthi okay official language, kodwa akukho okuningi esikubonayo ama-plans abawenza ukuthi njengoba lulwimi lwesi-12 siney'nhlelo zokuthi uma uya ey'bhedlela uzothola usizo, uma uya emaphoyiseni uzothola usizo. Ngiyathemba ukuthi kusey'nhlelweni, kodwa kwamanje akukaveli ukuthi from last year uJuly kuze kube manje okuphi okubambekalayo. But kukhona ama-corporate abakwenzayo, ama-production akwenzayo, nasey'ndabeni sibonile ukuthi ngama-elections ukuthi otolika kade bekhona bevela. Into engakaze yenzeke kwamanye ama-channels ngaphandle kwe-channel eyodwa. Okay. Sichazele ukuthi nina njengabasebenzisa lolu lwimi kuphi enifisa kwenzeke kusukela manje ukuya phambili ukuqhakambisa? Ukuthi uma ngihamba uma kuthiwa ngiyokhuluma nekhansela lami, uma kuthiwa ngiyohamba ngiyokhuluma namakhosi, njengomuntu osebenzisa ulimi lwey'mpawu, ngiyakwazi ukuthi ngihambe ngingene noma ikuphi, ngikwazi ukuthola usizo ngokuthi ngingakwazi ukuthi ngize ngithole utolika aza angisize, because kwesinye isikhathi otolika bancane abantu abaqeqeshiwe kulolimi lwey'mpawu ukuthi bakwazi ukusiza abantu over 4 million la eSouth Africa abasabaliwe kwamanje. Ukhuluma ngabantu abawu-4 million, abangaphezu kwa-4 million abasebenzisa ulimi lwezimpawu. Uhlobo luni lomuntu osebenzisa iy'mpawu? Ngiyangibone njalo uma ngabe sike safaka emakhasini ethu ezinkundla zokuxhumana kwavela uzakwethu ukhetha ekhuluma. Ababukeli bethu bahlezi bethi hawu kanti uyakwazi ukukhuluma. Umuphi umuntu okwazi ukusebenzisa ulimi lwezimpawu la eNingizimu Afrika? Umuntu okwazi ukusebenzisa ulimi lwempawu umuntu o-deaf, ozalwe deaf, or uma kuhamba isikhathi abe-deafened, angasakwazi ukuzwa. Nomuntu ofana nami, njengoba nje ngikhuluma kodwa ulwimi lwasekhaya ulimi lwey'mpawu, ubaba wami akakhulumi. Nomuntu ofana noKhetha ongenayo umuntu kubo kodwa uhambile wofunda e-university. Enye into abantu abaningi bayitshela ukuthi ngoba naku ekhaya ulimi lwey'mpawu sengakwazi ukuthi ngibotolika, cha. Uyahamba nje uye-university ufunde uqeqesheke mase uyakwazi ukwenza umsebenzi wokuba utolika welimi lwey'mpawu. Siyazi ukuthi kunamagama amasha, kwenziwa kanjani ukuze kuqhamuke namagama amasha? Ungasinika nje izibonelo njengo-COVID, usinike no-GNU ukuthi kuhlangana obani abahlanganayo ukuthi baqhamuke nalezi mpawu lezi? Umphakathi njengakwisizulu nje amagama ayaqhamuka. Kukhona abantu abenza amatemu, kukhona amanye amatemu ayiqhamukele elokishini. Kuyafana-ke nolimi lwey'mpawu, uyathola ukuthi mhlampe igama elithizeni njengo-COVID nje lwalingekho le sign lethi COVID, o-lockdown babengekho. Abantu bahlangana ukuthi nomani u-lockdown asingamenzi kanje ngoba ngathi sejele. Uma simenza kanje linguistically kuyahambiselana yini? Kwase kwavunyelwana-ke kuyaspreada-ke qala esigodini esodwa kuqhubeka kanjalo kube sey'godini ey'ningi. Okay, sesiphetha nje nathi mangabe sesivalelisa la kwizindaba zethu siyasivalelise kubabukeli bethu esaziyo ukuthi basebenzise ulimi lwezimpawu. Mina mangabe ngithi ngenza kanje ngicela uchazele umbukeli ukuthi ngisuke ngithini. Siyabonga, sinithanda nonke emakhaya. No, thank you, but thank you and I love you. It's an international sign for ngiyakuthanda. Siyabonga kakhulu. Ake lo isishoshovu selimi lwezimpawu Andiswa Gebashi ebesikade sixoxisana naye khona lapha e-studio.